Di-ice cream ke sana tjhelete, re tla e nka kae tjhelete ya di-ice cream? Yo, wa tjhesa le kwa ntlong. Ha re phomole mo. Oh, ke kgathetse, ke kgathetse. Ho ntso ya jwang sekolong? Ho ntso ya monate. Ha o wa grade mang? 1. Yo, o ntso le monyane. Yo, o qeta neng sekolo? O ntso le monyane. Ausinyana. Yo, rona ba bang ra qeta. Ra high school next year. Mme le ntate ntse o la ntse ya jwang? Ntse ya ha monate. O kae mokgotsi wa hao ona? Sepafuneng sela sa hao. Ke tsamaile. Oh, o tla mbona ka hosane. Okay. Yo. Kana kanje manje. Kanti bofuna ukuthi siphilisane kanje? Hayibo yini? Yini ngathi ukwatile nje. Ngifuna ukuhlala ngisasencane ne. Yazi kuwonke lama holidays lawa. Bongekho lokhu ngiyashaya ama-flag la ngiyazi yo. Hawu sithandwa sami Bengangibizi ngesithandwa sakho. Hey, ngangibizi ngesithandwa sakho. I'm sure bobhizi benamajita le. Uyazi ukuthi kulama-holiday lawa empintshi zami sabaphathe ama-girlfriend wami, mina ngilokhu ngibhizi ngibabikhandlela. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Kudala ngizulazula ngifuna nanothando lwakho. Ngafika sana Ugula yonke iviki, yonke iholide uyagula. Kudala ngizulazula ngifuna nanothando lwakho. Kwasa nomzala wakho uyangitshela ukuthi usendlini, awangiyena angangitshelanga ukuthi uyena. Uyintokozo yami. Kodwa mina bengixolisa. Ngicela ungithembe. Njengani ngiqambe lamanga sithandwa sami. Ngicela ungixolele sithandwa. Ngiyacela, ngiyacela. Hayi, mina ngizoyicabanga indaba le. Ngicela ungixolele. Ngiyaxolisa ukuthi ngikushaye ngebanga, ukuthi ngicasukile into engiyishilo. Ngiyaxolisa. Maybe vele iqiniso. Ngiyaxolisa sithandwa. Ngiyaxolisa. Hey ndoda, unjani? Hola, hola. Ngiyaphila mfethu. Khamba kahle. Yindaba uhlala wedwa nje kanje? Eish mfethu, khona into engisayicabanga. Eyi yothi ihlala. Yini ngicabangani mfethu? Ngiyayikhumbula ndoda leya ntombazane engangimtshela ngayo. Eh? Hayi ngicabanga yona mfethu, ayiphumi engqondweni yami. Yini? Ayifuni ukuphuma mfethu. Eish. Manje inkinga eyi ngokusabasaba ukuthi mangamtshela kuzokonakala mfethu. Hayi mtshele So mfethu. hayi into Mtshele. ebengizocabanga ukuthi manje kumele ngithi sibindi uyabulala, sibindi uyaphilisa. Ya. Ya eish. Ithathe mfethu. Itshele ntona yami. Ungasabi. Hayi Itshele. ngizoyitshela mfethu ngoba ithi ngiqale ngiyogeza mfethu. Ya. Eyi. Eyi, uyiphi intwana uke wambona nje namhlanje. Hey ndoda, nami yazi ngidlulile lapha kwakho uvela yazi ngishaya ikhwele laphaya. Akaveli, ngisabathi ngishaya ikhwele akavuka kakhulu. Shuthi akekho yazi. Hayi ngiyekushaya ey'toro stuff Mhlampe nalento yakhe ya intombi yakhe iyamphazamisa. Yamphazamisa. Mhlampe nayo leyo nto leyo. Hayi awuthi ngiyogeza. Hayi ngizokubona mfethu akunankinga. Correct, correct, correct. Asihambe sendlini. Ngikhathele nalelanga liyaqoba. Sami sazi nama-direction kuyaphi? Kuyaphi sami? Oh. Oh. Ah. Endlini kuyashisa. Yo, ngikhathele. Ngizolala endlini. Ngizolala endlini. Oh, mama, ngikhathele. Ngikhona. Hayi, kuhle ukukubona mfethu. Eyi, kunini ngifuna, yazi izolo siphazamiswe umoya namhlanje. Ya ne, hayi. Yazi bekukhona into engifuna ukuyazi nami. Yini le kanti angitshelanga yonke into ngawe? Hayi, khona engikushiyile. Ngicabanga khona engikushiyile izolo ngale nkathi sihleli lapha. Hayi, ungakhuluma ngimamele. Mina bengifuna ukuthi-ke wena bengingathanda ukukutshela indlela engizizwa ngayo ngawe kahle kahle. Yazi, Ngizizwa ngayo. yeah. Ngakhuluma ngimamele. Yazi solokhu nje mntana womuntu ngihleli nawe. Ngizizwe engathi iy'nsuku zami zokuba mnyama ziyaphela kuvele ezimhlophe. Hhayi, angiqondile ukuthini nokuthini kodwa inhliziyo yami imbonile imbonile. Ngichaza ukuthi ngiyakuthanda mntana womuntu and angizenzisi ngalokho. Angazi inkosazane ithini yona kule nto engiqeda kuyisho. Mina angazi ukuthi ngizothini nje, yazi vele wangenza nje nginganamagama. Ngeke nje. Sithando sami, ngicela Hayi man, ngeke. Wabonile nje ama-miss calls wami. Ngiwabonile ukuthi benginganayo i-time isithando. And bengigula. Hayi ukuthi bengithanda. Ngiyaxolisa sithando sami. Ngiyabonga. Ngiyabonga ukuthi ungixolele. Awusa-explain ukuthi ukuphi. Ngizani. Yazi sithando, uthi ngichazele kahle ukuthi bekwenzakalani. Ngisuke ngagula ngaphathwa ama-period pain. After that, ngaba weak nje, ngingazi ukuthi kwenzakalani ngami. Bese sahamba ngaya esibhedlela, angazi ukuthi why umntasekhaya angakutshelanga ukuthi bengigula angazi. Uma ngifika lena esibhedlela bafika bathi nginenkinga yesisu. Kushuthi kudalo kumele ngadla i-poison. Ngisho njengoba bengisemakhaya, kumele bangithelele i-poison emanzini. So ngaphuza, so yilawa ama-pain bewavukile. That's why ngingakhonalanga ukuthi ngibe nawe this December. Okay, ma kulezi zinto lezi ezikanjalo kufanele ngibe khona nawe. Yabo, ngoba nami uma ngigula sizoba together, ngizenza sure ukuthi ngizoba nawe. Yeah, uqinisile lapho sithando. Ngeke ngisaphinde ngiyenze le nto leyo sithando sami. Ngiyabonga. Ahola mfethu. Awu grand mfethu. Ya. Hayi igama lakho ubani mfethu? Amila Mbula sandi lakho. Hayi mina mfethu umshinzi yabo. Hayi lezi nkomo ey'la igade wuwe phela. Yazi kade. Manje uma ungathi nje ukuyishiya kancane sithi nje shuna ngeke bakuthethise. Hayi ngeke. Ngeke unesho ngeke bakushaye. Avele kasithi ukuthi shuna kancane. Yabo. Sithi nje kushaye irafu. Thola. Hayi manje mathi kanje. Bengithanda nje ukuthi ube umngani wami yazi mfethu. Ngakujabulela ukuthi ube umngani wami. Manje ungakhona nje ukungibeka la e-mall mfethu, ngiya la e-mall. Siyahamba manje nje ngijwayele nje ley'ndawo zangapha. Hayi mina njengoba ngitshela ngisanda kufika la. Manje ufike nini-ke? Uhleli nje uyobhoreka nje lapha. Hhayi, bengingeke ngibhoreke ngoba nginayo ifoni. Manje kumnandi ukugada iy'nkomo nje kanje. Kumnandi ngoba ngiyasenga yabo. Ngiyalizwa. Ya. Hhayi, bye. Sizoqhuba nje indlela. Baba ngithanda. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Hayi kodwa akunankinga. Ngiyabonga. Ngixolele. Yebo. Ngibabize ekhaya. Sithando manje ubani lo? Alo mshana, mntaka sisi. Mshana ubani igama lakho? Seka. Oh, ngiyajabula ukwazi. Hayi, Sengizokubona. Ngizokufune. Okay, sithando. Yabo lo osuza ngayo manje. Yo. Hhayi mfethu, ngiyaxolisa ukungenela imini kodwa uma uthi awazi ukuthi uzothini, lokho kungiphatha kabi ngoba mina nawe sengiy'bona nje sesinomndeni. Sivuse umuzi kababa mfethu, yize noma ngingenalutho kwamanje, ngiyazi ukuthi uyazi ukuthi anginalutho kwamanje kodwa uma nginawe kuzosuka lobo bumnyama lobo obukhona kuvele ukukhanya mfethu. Ngiyacela ukuthi ungibambe ngesandla sihambe le ndlela sinqamule ey'nkambeni zaFaro sobabili. Hayi shame, hayi. Uyazi nje ukuthi kwenzakaleni ngami, into ka-Aya, ngane yami. Hayi. Nalapho So, futhi angiboni ukuthi uzongithanda nengane yami yabo. So nje, ku-right nje singabangani kanje cause ya. Cha, ngicela ukunqamula futhi lapho. Uyabo uma uthi angeke kuthande nengane yakho, ungifaka amagama engingakaze ngiwasho. Mina mfethu bengizokuthanda naye uPaul because vele sengimjwayele u-Aya and futhi bengizokwenza sure ukuthi nina naye ni-right, yabona. Ngoba mfethu inhliziyo yami yiyo engithumela kuwe, hhayi ukuthi kanjani kanjani kodwa ngithunywa yiyo la kuwe. So angazi ngingathini ngempela ngempela lokhu. Okay, ngiyakuzwa. Hhayi, singazama uma usho kanjalo. Nale yokuthi singazama ngiyibona i-useless ngempela ngoba ngeke sizame la siyenza siyakha, uyabona. Ngiyakwenza-ke, ngiyakuzwa. Awu, uthini singakwakha? Singakwakha. Oh hhayi, ngiyabonga-ke uma ngabe kunjalo. Hello. Kunjani? Asakhe phezu kwalokho sekudingekile. Yebo, ngiyakuzwa. Ngibheke emehlweni, ngiya-enjoy-a uma ngibheke emehlweni. Ngiyakuthanda mfethu, ngiyakuthembisa ukuthi ngizokuphatha kahle mntanami, yize nje kunzima ukuthi ungikholwe kodwa ngiyakuthembisa lokho kuzokwenzeka. Okay, sibona ngawe. Iyaphi indlela uma usuka la? Enye indawo yazi. Mina ngifuna ungikhaphe esangweni. Hayi, okay, singahamba. zami ziphi. Anginawo amaningi nje, anginawo amaningi, anginawo amaningi nje, anginawo amaningi. Uthando lwami darling lubanzi lujulile, ngifisa ukuchitha insuku zokuphila nawe. Ithemba lami darling liyophela.